Isizathu sokuphuka kweyami inhliziyo ukuthi sihlukane ngisakuthanda. Ngawe ngiphoxeke nje ngoba umuntu ebengimethemba. Ungibona ngikhala, ngikhalisa ukukubona ngokusheshsha ufulathele usuhamba. Phela bengitshela ukuthi usazohlala. Ngempela kwenzekeni njobe ngithi uhappy ukubala. Njengoba kungibona ngikhala. Ngilinyazwe lezenzo zakho zamanga ezingithembisa inguna phakade esikhaleni wasuyangijikela. Ngikhaliswa uthande benginalo ngawo, wayelahla ke kuwe sengizinikela. Ngikhaliswa imizwa yami okhombisa ukungabi nandaba ngayo. Ngikhaliswa imizamo yami engaka ubonakalisa ukungabi na interest kiyo. Ngikhaliswa inkumbulo, ngikhaliswa amaphupho ebenginawo ngalento ebesinayo. Yazi ngisho emlandweni wami ngase ngaba nethemba nentshisakalo yokugcina into njengale besinayo. Impela bengasiboni ngihlukana nawe uma ngibheka indlela ebesingayo. Kodwa akakusenani, vele siyohlezi sijikelwa yilabantu esibathandayo. Ya kubhlungu kodwa ngizokhala kudlula. Akuvumi ngithuke. Isizathu sokuphuka kweyami inhliziyo ukuthi